Saphinde sabuya kwi-channel yakho. Mina ngigama nguPastor WeNingi, ngiyathemba la ukhona kuyaphila ngane kwethu. Esingakwenza nje ufushane la ukuthi sichaze nje iphupho lika Bhethwa kaNgoma. Yazothini uthi ke sawubona pastor, mina ke ngiphuphela umama wami ubehlele embhedeni nje ephethe ingane ikhala iqandula. Ngabe sengiyithatha mina vele yathula du, ngabe lokuchazana. Okay, asenze kanjena sibese simchazela ke leli phupho leli nje. Uma uphupha la ubona mhlawumbe umuntu noma ungabe umama wakho ke phethe ingane ikhala iqandula, bese uyithatha ithula ithi dulo lupha olingachaza ukuthi kunomuntu ongeneme noma okungenzeka unezikhalazo ngenxa ukuthi akagculisekile noma kanelisekile noma akanakwa nhlobo noma ke akalithola uthando lufanele, kuzosiza ukuthi wena ungenelele. Yabona, kanti futhi ke kungenzeka uthola ukuthi la kube upha usuke lichaza ukuthi wena kunomuntu onganelisekile nohlale mhlophe ekhononda futhi kunesidingo sokuthi ke wena ungenelele. Asibeke kanjena ke ngana kwethu. Leli phupho leli lingaphinde lisho ukuthi la kungenzeka kunesidingo sokuthi wena ungenelele ngoba kungenzeka kunomuntu emndenini wakho ongaphathekile kahle, futhi kungenzeka imizamo kaMama wakho ayiwenza umehluko empilweni yaloya muntu, so kudingeka kube wena ozongenelela bese kwenzeka umehluko noma ubonakala. Asiphume indabeni zabantu asize kanje. La uma uphupha futhi la uphupha mhlawumbe ngengane ikhala lapha, njengoba ikhala mhlawumbe lo muntu egonile ikhala leyongane, kungaphinde sekube uphawu lapha oluseqwayiso. Lo ngasho ukuthi kungenzeka kunengane eyaphuphuma noma ke leyo ngane yashona noma ke yakhishwa, noma ke sithi ke yahushulwa, yangenzelwa umsebenzi ngendlela efanele noma ke ayikenzelwa nhlobo nje umsebenzi. So kufuna ke nisukume nenze okuthile. Siphume indabeni zabantu, siyabonga. Wakhohlwa ukusubscribe mhlawumbe ke noma ukulike ivideo le. Akhona ke namanye maningi esiwenzile ngane kwethu, nami sengiyakuhlebela. Kodwa ke wena ungenza iqinisekise ukuthi like le bese ubheka namanye boke ipendulo nyanda, usuke lapho press notification button wenza ukuthi mase sifake ivideo nje wena ube wokuqala ukwazi ukuthi wenzakalani ku YouTube enkulu, i-channel enkulu kakhulu iNufliq. Mina ngithi bye bye, ngiyabonga.